Hawu lo mjito uhamba kancane manje. Ufuna usincisha ndamachips akhe. Avele igenge ukuthi akekho uzongihleka. Wathi ngicollect ipani nami kahle. Hey nami ngagagamela yo. Boss lady ngazi kahle usungishaya ngepani. Hey, uhluleka ngizamile. Boss lady, rose is red, violin is blue. Sticks. Hayi ngamemeza. Ngifuna majita ezosikhuluma. Cela ngihlebele. Fusek sticks. What in English? Fusek sticks. What in Afrikaans manje? Fusek sticks. Khona umuntu Fusek ofunayo? Ngicela isichayini. Oh. Ufuna Fusek esichayini? Fusek sticks. Ay, ngathi ngcono Fusek isichayini. Fusek Good. And ulungisa English yakho ntwana. Asewuda phambili. Bye bye. Vele bengazi. Singivula amachips ami azongifela boloba bese bayangicela. Hey ntwana, kade kuhlebele ethini boss lady? Bafethu. Boss lady ngitsengamshela lapha. Ngishaya Fusek abayisikhathi. Ngishaya shina Fusek wesichina. Ufusek wesichina? Hayibo kanjani manje? Uthe Fusek nami ngaqala uzwa lo Fusek wesichina. Ngithi awukho cabanga. Antu ukhona. Hayi bafethu into ayisahlekisi bafethu. Ongenzeka ukuthi sidinga umthandazo. Sticks fethu cupha ama chips. Thimini, simencane. Kade dlo wena nje. Qinisile re, bade dlo wena lo mjito. Okay. Mina. Mfowethu. Umjito. Usinyanyisa mfowethu. Sis man. Yekela mana amachips akho. Oh. Yabona Mandisi, ngikutshela. Konyaka dlala, sanyisa nje kuphela. Ona, senjawu uqeda ngibona ukuthi ngihle kanjani. Khulileka, singaqeda. Uzoyibona ukuthi ngihle kanjani. Fatima, namanje ngi-understand. Uzona kanjani naleli qomo esitelu Mandisi? Yini nje sizoxoxa nalona? Hawu ona, uMandisi akekho bad yazi. Ngenza isikhathi uzombona ukuthi kanjani. Hayi bahle. Shisa wena. Okay manje sengiqedile. Vala amehlo. Ngempela ngimuhle Fatima. Oh, vala amehlo wena. Ncanyana. Unikeze leso sibuko. Okay ke Mandisi, sungavula amehlo. ona ngiyasaba. Ngathi uzoba muhle kakhulu. Hey vula amehlo wena. Uyibuka ukuthi winune njani. Vula amehlo Yazibona ukuthi umumbi kanjani? Ngathi uvuye ekufeni. Wow! I love it. Hey ona, yazi ngiyababa. Ngikule level ya Beyonce. Ngathi ngisiyena la South Africa. Ngathi ngi-Black American. Yes, wena girl. Own it. Umuhle.
Yazi uFatima ngebe ngene izulu Nkosi yami. Fatima besisukela manga nje isidingo singekho. Fatima, lo nyaka asidlali kanjalo. Siyasileya. Ama-level siwaqoqoshanisa. Fatima ngidla njalo. Ngeke ngisahamba noma uhamba nalo. Thanda abafana lo. Hamncanyana, akasakwenzi lokho. Ungithembisile ukuthi akasabathanda abafana. Angimandisi usabathanda abafana? Yazi Mandisi, asingamumoshi lobuhle bethu. Asamele emgaqweni abantu besimuki. Sekudeserve ukubuka. Hawe ma. Abantu bazophupha kabi la emphakathini. Yemina nibabi nama nightmare. Kahle kahle namaphupha amabi. Asimshilo angafuni ukudibishiya. Angihlani phela mina. Sala ke nokusa kwakho. Asambeni Hayi bandla. Lo nyanga ngathi uzela nezinkinga Nkosi impela. Hibo. Okwenzekile kwe-date. Cela sikudlulise. kodwa ngicela ukuxolisa. Mina bengingazi ukuthi kuzoba njeyani. Konke sengidlulisile. Nawe ngicela wenze njalo. Bengicela siqale uhlelo la namhlanje. Igama lami nguSibahle. Hayi Sibahle, siyalalela asijajani. Ngiyintombazane ena-17. Kodwa nginengane eziwu-2. Yebo. Damn. Senze njani? Siyalalela asijajani. Uma ungixoshile ekhaya ngokuthi ingane iqeda ukudla futhi nobaba bazo abazondli. Yey. Obaba bazo. Unengane eziwu-2. Kobaba bawu-2. Una-17. Hayi. Bodloza. Uma uzohluleka ukuziphatha, uzomela uhambe. Hayi okay. Ngeke ngisahluluza. Uma ungixoshile ekhaya ngoba sengithi ingane esithathu. Nengane yesithathu nayo ngimithele omunye umfana. Nayo loyo mfana loyo ungishiyile ngoba ethole ukuthi ngikhulelwe. Mina bengitshela ukuthi uzoba baba responsible azonke zonke ingane zami. Hawu Nkosi yami. Ngiyahluleka ukuthula mina. Una-17. Yini ngesithathu? Phela wena awuhlukile ukuthi uyifethu uyakhiqiza ungumkhiqizi. Yazini ngine solution mina. Awuthi uyadeda nesithathu. Cela udedela bayithunge lento yakho. Because awuzwa ntombazana, awuzwa. Bodloza, ngicela uhambe. Hayi vele ngiyahamba. It's too much. Sicela ningisize bandla. Ningitshele ukuthi kumele ngenze njani. Hayi mina ngiyakujaja ngimi. Ngiyakujaja. Jachinja John. Ayi kodwa nawe ntombazane. Ntombazane, bekubuya phansi. Angikho emudini yona. Yazi mina nawe sibangilutho kanjani? And ngicabanga ukuthi mengase sizwane singaba unstoppable. Yabo lento wayenza lapha kwi-Pins Down
ngesikhathi umiselo wamsangane wonke wawenzeka. Angifuni uqamba amanga Ntombazane. Wangichaza. Nonhle. Mina ngeke ngizwane nawe. Ngobani? Ngenzeni mina ngempela kuwena? Usukhohle ukuthi wathatha imali yethu. Hawu. Sesadlula nje kulento yemali. Masikhuluma iqiniso, wena wangizonda ngifika la entuzuma. Why vele? Indaba. Ubone competition la kumina. Vele wena ukhompyutha nami. Yonke into engiyiyona nawufuna ukuba yiyona. Uthe bathi ufika la endaweni wazwana no boss lady. Wamkhulumeli ka boss lady. Umina wayenza lokho. And awugcinanga lapho. Wangithathela no Sheamus. Ncanyana. Mina bengazi ukuthi nawe uyamthanda boss lady. Mina ngisithandela boss lady nje kuphela. Hayi ngoba ngizenza wena. Endush. Angimthathanga mina Sheamus. Akusiyona iboyfriend yami. Mina ngisamncane kakhulu lezo zinto. Uma kuwukuthi awungikholwa, asambe ngiseke Sheamus sombuzo. Cha singakumbuza. Vele nami ngithandana no Sheamus. Samncane kakhulu lonto. Manake. Manje pho wayemkhulumela. Angifuni Sheamus ajole. Usamncane kabi naye. Mhlawumbe mase sibadala-ke. Angazi. Ntombazane khuleka. Ngiya-understand mina. Sheamus uzoba wakhe uma sinibadala. Ngiyacela please. Mina ngifuna sibe abangani. Angithandi mangibona amantombazane e-computer for into engekho. Angithandi girl on girl hate. Ngizonda kabi. Ngithembisa ukuthi uzomeya phansi uSheamus. Yazini for wena. Ngiphinde ngikhulume naye. Ngiphinde nginikeze ithuba lokushala ama pick up lines angasile. Come on Ntombazane. Asishiyeni yonke le drama engasile. Sibe abangani. Ngiyavuma ukuzwana nawe. Kodwa mawuzo ngithembisa ukuthi ngophinda uzwane noSheamus. Done. Okonyeke. Ufuna ukuzwana nami? Uze ukuhamba nalamabhelunde lawa. Mina ngihambi nabafana. Mamule ngile ngiyalwa. Ngidinga ama bodyguard. Nanhlwa yini into ecabangayo? Ungayithembi lentombazane ngizokujikela. Sukela namhlanje suphelile umsebenzi wenu. Seni unemployed. Nonhle. Uzoyithatha uphi manje imali mina? Lento ngayenzi lento. Akusidoko egayelwe mina lelo. Sukela namhlanje azini ukuthi umsebenzi uphelile. Sambeni Ncanyana. Nonhle. Ngiyangala mina. Okay, sambeni. Awodwa ngosema umakhomete. Umakhomete uzongala futhi. Ngiyabhora ngiyabipara. Ngithulekile ngenza lutho. Ha. Okay. Namhlanje ngiyivalelisa inkunzi. Ngibamba ngokugcina ngci. Mele ngishaw clean wena. Clean. Yo. Sisamhle kanje. Kanti khona abantu abahle la South Africa. Siswami. Abantu abahle njengawo. Ngibagcina ku TV. Kanti khona nala elokishini. Ngiyabonga. Igama lami uNhlanhla. Ngingathanda ukwazi lakho. Igama lami nguLelethu. Muhle my sister. Ngoba mina nathi la nawe bachuma ngawe njalo. Kodwa bravo. Please my sister cela ungangiphoqi.
Sacela ngiphi number yakho phela. Okay, lethi phone ikufakele. Damn. Okay, siswani. Ifoni ngishiye endlini. But wanginika ukufaka inamba yami. Please. Hayi okay, ngayibizi nami. Ngisacela ukufakela mina. Okay. iPhone. Ngiyabonga. Sale kahle. Black Queen. Yes, Black Queen. What do? We slay because we came. Yazini asibangeni. Mana engimpumelelo. Geli. Thenjeni usabathanda abafana? Ngisabathandi. Kodwa phela ngifuna ngibone. Ngifuna libone lishiya lami. Okay ke, mawafika eduze siyambingelela nisi sihamba. Okay. Yo, sanibonani. Naze nabahle. Yebo sawubona Mpumelelo. Ngiyathemba uyaphila, nathi siyaphila. Bye bye. Sembeni Mandisi. Pumelelo ngicela ungangisheli. Noma sungishela, sizoqhubeka ngephuthi. Okay. Asisambeni Mandisi. Bye Pumelelo. Bye bye. Bye bye. Shela, slay. Shit. Slay. Quick run, Gotham. Book. Magumede kuzomela isikhuluma. Magumede ngiphelele umsebenzi. Ngisakwazi ukuthengela lezi zinto. Unonhlaka sawadinga ama-bodyguard. Hayibo kanjani manje? Sesiba broke futhi. Impela njalo. Kodwa ngisacela ungibekezelele Magumede. Uzowenza uplan okwenza imali. Hayibo sizompema. Oshuthi mina sengizolamba. Magumede. Kantoni babakha kanginike imali. Ini? Magumede mase sikhuluma iqiniso. Baba wakhe kumele ukuthengela lezi zinto. Baba wakhe kumele bayakondla. Ubaba wami ngabangondla. Vele baba wami ngondla. Wena ungondla. Uyangispoila. Asicacisa lokho. Okay Magumede ngiyakuzwa. Kodwa umsebenzi sangiphelele kwamanje. Anginayo imali. Isho kucaca sizwe usubroke. Yeah, ngibroke. Kodwa ngiyathemba Magumede ukuthi ngezongishiya. Ngoba uthanda imali yami, uthanda mina uqobo. Angina ngezongishiya Magumede. Ngiyakushiya sizwe. Ubroke mfethu. Soma imali ongishiya. Mase ngibroke uyangishiya. Exactly. Magumede kodwa uyadlala ngami. Uyadlala ngami Magumede. I'm sorry sis. I'm sorry. I'm out. Magumede ngiyakucela. Cela ungayenzi lento. Cela ungayenzi lento Magumede. No, I'm out.
Ayinipoza ayisafiki. Ngale mvula iyozinetha. Bafethu. Bani? Uyinkosi. Mnandi basekhaya. Ngikhumbula abafana bami. Ngibuyile. Sasa lokho kusayo. Mengiyona nomshayi. Sasa lokho kusayo. Billion nento kuzomela uyibona. Bafethu, oyedwa uthi kumele uwine ngo-10,000. Ya bafethu. Umuntu noma step etayo simsupport. Sure bafethu. Mangase ngiwine lo 10,000. Angabuyi Magumede. Ona, kumele suthole 10,000. Khona sithenga amahila amasha. Ufuna sisilehe, hayi into yokudlala. Na kanjani kuyaphoqa. Sanibonani. Igama lami uGugulethu wakamajola Isibongo. Ngiqhamuka ka-Department of Education. Sihamba amalokishi ahlukahlukene la eThekwini. Ngenhloso yokuthi sikhulume ngama-social issues athinta intsha yethu eSouth Africa and abroad. Hence i-debate yethu izogxila kakhulu kuma-social issues. Bafethu, yini ama-social issues? I think inkinga ze-social media. Yeah, zwale right to Okay. speak. Can someone explain ukuthi yini ama-social issues? Yes? Social issues imayelana ney'nkinga esibhekana nazo ku-social media. No. Ukhona umunye ongasiphendulela? Ntwana, ke ushayisana 10K. Okay, next time ngizocela ngabikho ozovedame asukume ngingamkhombanga. Kodwa-ke ngoba ususukumile, cela usichazele. Social issues ama-issues that negatively affect us as abantu bomphakathi. Good. Ngicela simshayele izandla. Ngoba ke sonke sesiyazi ukuthi yini ama-social issues, ngizocela singamoshi isikhathi singene straight to uhlelo lwethu. Ngizocela nihlukane nibe ama-group awu-4.
Oh, niyangixosha. Niyangixosha. Okay. Okay, now that you have formed 4 groups, group 1 uzodebate no group 2, group 3 adebate no group 4. Abazowina kulama debate bazongena kwi-final debate yosuku. And then abazowina i-final debate ibona bazowina u-10,000 rands. Ngizocela ukukhetha ke randomly. Group 1 uzodebate no group 2. Ngicela nina nize phambili abanye benu bahlale emumva phansi. Okay, i-debate yethu izohamba kanje. Kukhona abazoyisupporta i-topic engizoyikhipha, kukhona abazophikisana nayo. Imina ozosho ukuthi ubani osupport i-topic, ubani ophikisana ne-topic. Siyezwana? Yes. Kodwa ke, before singene kwi-debate, ngizoqala ngibuze i-group ne-group imibuzo. Abaphendulayo ngizobe sengibanika i-score from 1 to 10. Nakwi-debate kuzokwenzeka kanjalo. Ngizobeka amaphuzu enu bese mina ngiwa-rate from a scale of 1 to 10. Kuzothi ekugcineni ke sobe sihlanganisa wonke ama-score enu siphume ne-winner. Okay? Yes, ma'am. Asiqaleni ke. Abanye bathule balalele. And please, do not clap hands. Noma kuthiwa uzwe ngathi umuntu ubeka ipoint elimnandi kanganani, just don't. Siyezwana? Yes, ma'am. This question is directed to group 1. Anyone can answer egroupini, but mawusuphendulile awukwazi ukuphinda futhi. You can answer in either English or isiZulu or both. Okay. Yes, ma'am. The pass mark in South Africa is 30%. Do you think that this is a good thing or a bad thing on our educational system, and why? %30 pass rate is a bad thing in my opinion. I think abantu abaphasisa ukuthi u-30% makube yiwona ophasisa umuntu. Babe nendaba nokuthi kube khona abantu abaningi eSouth Africa abaphasayo. Then uku-improve i-education yala eSouth Africa. Baningi ngabo sisi bethu. Baningi ngabo bhuti bethu abahleli phansi emakhaya. Ngenxa yawo 30% abakwazi ukungena ema-university. Ngenxa yawo lo 30%. Mina ngiblame wona 30%. We as South Africans, we can compete with other countries. So if usifuna compete with other countries, then 50% pass mark makube yiwona o-applyayo. But if sifuna abantu abaningi la eSouth Africa bazophasa, then 30% it is. But mina, I believe in excellence. And I take 30% as failure, substandard. Thank you. Group 2, this question is for you.
teenage pregnancy. Tell us the causes of teenage pregnancy and how to stop or reduce teenage pregnancy in South Africa. Lokuphendula bafethu. I-teenage pregnancy i-wrong. Ayikho into e-wrong njenge-teenage pregnant. I-wrong nje teenage pregnant. I-wrong. Wrong. Thank you. Sitshela ukuthi idalwa yini i-teenage pregnancy and singayivimba kanjani. I-teenage pregnancy idalwa ukuthi i-teenager yenza ucansi. And mina ngiyazi ukuthi singayivala kanjani leyo nto. Wonke ama-teenager kumele ayeke ukwenza ucansi. Umeke nje wabanjwa wenza ucansi ukubeni uyi-teenager uyaboshwa. Ya, uyaboshwa. Aboshwa nje. Wabanjwa wenziwa Mhlawumbe umunye ongathanda ukuphendula. Group 2. Mina ngiyamsupport uRamlantation. Thank you. Okay. When we are fine umuntu ongasho ngolutho. So I will allow you to answer another question. Asidlulele phambili. Bafana bami. Meke sahlulwa nje. To group 1. Ngithola kahle. Who is the current president of South Africa? Hawu, elokuphendula lo mbuzo lo. Upresident wase South Africa uCyril Ramaphosa. I'm playing Ramaphosa. To group 2. Who is the first black president of South Africa? Kuphendula bafethu. Izilumbuzo. Yes. Umphendula umbuzo. Ubani president woqala omnyama eSouth Africa? Upresident wala South Africa uqala omnyama uShaka Zulu. Yadlala uJacob Zuma. Manje ngibona ngathi ngisirious ngempela. Alimazi nungizwa mchunu. 3 times Dix. 3 times usho into wrong. Awumazi Nelson Mandela? Angaxolisela phoza amaxolisi. Upresident oqala la South Africa omnyama Nelson Mandela. Nelly Mandela. Bengisacela sidlulele phambili. La siqala nokudla othi sizama ukusheshisa. Ni ready? Yes, ma'am. The topic for today is family planning. So family planning education should be introduced in schools. Group 1, you will be in favor. Group 2, you will be against. Ngizonika 2 minutes to prepare. Okay. Easy like ABC. Bohloza. Yini family planning? Family planning ubaba uyasebenza, umama uyapheka, intombazane ke yona ke iwashe izitsha ayibona ukuthi ishale sishamashi wash yebo zonke lezi zasendlini mase umfana ushanele igceke ayibona yona ngati enze leshamtawu ayibona ikanjalo Ozokamemeza nje. Uzongithola kahle. Ngiyadebate la. Nayi into engifuna ukunitshela yona. Ngiyanimema emcimbini wami kanye noluya.
sobe senza umshado wesithembiso. Lo mcimbi uzobe usezingeni eliphezulu kakhulu. Ibudget yalo mcimbi u-10,000. Sirich gangster love, le mali silethelwe inkosi. Uphu 10,000. 10,000 inkomo, let him mlomo. I don't have cash. I don't have it with me. Kuluma uMageba. Angiyiphethe imali kumina. Bengizoyisenda ngebank. Nami nginayo i-bank account. Abaphathi bakho uzobatshela ukuthi kuwini lo bekumele awine. Uma-ke wazama ukutshela amaphoyisa azi ukuthi ngiyakwazi ukuthi uhlalaphi. Uma wakho ngiyamazi ukuthi usebenzaphi. Ingane zakini iyazazi ukuthi ifundaphi. Ngakho ungazama ukuzenza ihero for imali engayona yakho. Gangster lava kungichaza mesibamba inkunzi. Hayi ma, ngakhetha kahle, ngakhetha isigebengu. Ngikunike i-bank account. Boy, sengibuyile mfana wami. Sasa lokho kusayo, fair fight. And mawukuthi ufuna ukuqeda inyanga eplastic gang. Zomela ungishaye mfana wami. Ungihlambalaze. Or else plastic gang yovinja ulwandle.